Right, yeah. Okay. Ngicabanga ukuthi siyabonakala manje. Yeah. Okay, i-chapter siyenza ama-chems but ngokuthe usuyawazi. Yeah. Okay. Lapha ama-learning outcomes. Draw the following types of chem profiles. Okay, constant velocity, uniform acceleration and retardation, and simple harmonic motion. Okay, constant velocity siyibona ngani? Constant Like, velocity. yeah, with displacement graph on. If it's constant, it goes straight. Okay, yeah. The line goes, yeah. Idea phezulu noma iyaphansi. Yeah. Okay, then mase siba no uniform acceleration and retardation. Right. If it's yeah. All right, yena-ke simbona ngani? We have to draw that thing. Yeah. Okay. In the beginning of what again? The velocity diagram. Is it velocity diagram? Yeah. We have to draw that thing. Okay. All the right. line which goes. Okay, straight. then for simple harmonic motion yona-ke sibona kanjani? Okay, ngiyabona ukuthi acceleration and retardation yabo we-explain kunzinyani. Simple harmonic motion yona siyibona kanjani? We see it by the circle. Yeah. Half circle. Yes. Yeah. Half a circle eba lapha. Okay. Okay, sibona ngalokho. Okay. Right. Okay, the displacement diagram must be drawn. Okay, the center line of the follower must be directly on the center of the cam. Only cam with knife edge or roller followers. Okay. Uyazi ukuthi basuke bekhuluma ngani if bekhuluma ngo-knife edge or i-roller follower? Roller. Yeah, knife edge or roller follower. Okay, let's check ukuthi ayikho i-example abanayo la encwadini sobuya lapha phezulu. Okay, nazo. Yabo la. La khona ikheza yami. Yeah. Knife edge follower. Esikhathini esiningi thina hlale kuphuma yona nje kwi-exam esikhathini esiningi, but kuyenzeka in some cases kuphume i-roller follower but ayijwayele ukuphuma and indlela eyenziwa ngayo ithanda ukuhluka kancane, yabo. Because mina ilona yakho kube nalawa ama-circles akho mase udweba yabo leya circle lapha ezansi lapha. Okay, la yabo leya circle le. Yeah. Uzoyibona izoba ningi nje kwi-drawing yakho. Uzobona mase senze example, yabo. Okay. Yeah, but nje zihlukene kanjalo, khona i-knife edge follower ne-roller follower. Thina ngaso sonke isikhathi esikhathini esiningi jwayele ukuphuma le engapha but kuyenzeka nale ngapha iphume, yabo, but ayijwayele ukuphuma. Okay. Okay, lapha sebethi yabo la khona ikheza yami. Angazi noma ibonakala. Akubonakali namanje? Lutho. Okay, yabo la ukuthi khona the follower need not to be drawn. Yeah. Yeah. Okay. Kusho ukuthi leyanto le i-knife noma i-roller
asiyikhombisi thina kwi-drawing yethu yabo. Okay. All construction lines must be drawn and not just mark off with a compass. Okay, kusho ukuthi yonke into construction line kumele uyikhombise yabo. Okay. Unga-erase futhi ngokuthi uthi hayi lokhu akudingeki yabo erase. Kumele kubonakala construction line ulayini obonwa uwe kuphela noma obonwa uwe nalo muntu ozobe marka, but ungabi dark kakhulu yabo. Kumele kube khona umehluko between ama-construction line nama-lines lawa udweba ukhombisa ukuthi i-drawing yakho usuyiqedile. Okay, iyiphi part ebedingeka yabo. Njengakuma-cams into esuke ifuneka yileya shape leya isigcineni uma usuyidweba usuhlanganisa ama-point yabo. Iyona nto kumele igqame kakhulu like, then konke lokho okunye kumele kuba ama-construction line yabo. Ama-point akho lawo usubekile 0 to 30 90 yabo, ama-construction line yonke leyo nto leyo, right. Into eba bold ile shape yakho leya osuke usuyihlanganisa ekugcineni, right. Yeah. Right. Okay, khona engikhohle ukubuza. Makuthiwa ke iyadwela basuke bechaza ukuthini? It goes straight. Okay. Like horizontally straight. All right. Yes, well. Fall or return or fall uchaza ukuthini? It's when the line goes down. Okay. Yeah. All right. Yeah, now dwell. Okay. Okunye kubalekile mina ukhombise lona yakho i-direction yakho. Uma bethe clockwise mina ukhombise lapha nge-arrow ukuthi iya clockwise. Uma bethe anti-clockwise mina ukhombise nge-arrow futhi ukuthi anti-clockwise, right? Yeah. Okay. Okunye futhi kokugcina. Okay. Uyazi ngithi ukuthi masinumberisha si-oppose ilo Direction. Okay, yeah. Ilokho kunye okubalekile engicabanga ukuthi abantu abaningi iphutha balenza lapho yabo ukuthi behambisana ne-direction leyo suke beyinikezwe. Uma kuthiwa clockwise naye numberisha clockwise, kanti uma kuthiwa clockwise wena unumberisha anti-clockwise yabo. Ngaso sonke isikhathi izinto nje ezibalekile okumele uzazi. Okay. Okay, mase kuthi ushaft uyawusection. Ushaft le yasekhela lapha ezobe iphakathi nendawo yayibona. Yeah, uyawusection or uyawuhatch yabo. Yeah. Yeah. Nayo futhi into ekumele kube ama-marks nje free ohlala uyikhumbula ngaso sonke isikhathi, right? Ngizokala. Yeah. Okay. Yeah, sesibonile thina stila nalawo uyi-2 u-knife edge follower no-roller follower kuphela, then lawa sikhathaze ngawo. Okay. Okay, types of displacement diagram. Okay, there are 3 basic types of displacement diagrams sikhulumile ngawo, which correspond to 3 types of motion discussed in previously. Each type of displacement diagram has its own particular performance curve. Okay, a constant velocity displacement diagram. Okay, nalokho uyakwazi. Okay, yabo a constant ayikaveli. Okay, nanso a constant velocity. Yeah. Kanje. Okay, inyuka nje straight noma iyehla futhi iyehla straight. Okay. All right.
simple harmonic motion izovela manje lapho siyibona ngani yona i-half a circle. I-half a circle ngapha siyi-divide into 6 equal parts. It's either uyidivide ngerula lakhe elubane elu-30/60 noma uyidivide ngecampus if ukwazi ukusebenzisa icampus ukudivide i-circle. Iyiphi indlela oyisebenzisayo wena? Yeah, I use compass. Compass, okay, yeah. Mina I use i-30/60 set square. Divide i-circle yami, okay. Then masudivayidile usuzolona ama-lines akho lawa wa-transfer to i-graph yakho ngapha, yabo. Then nalaba mawubala njalo siqala ku-30 siyogcina kubani ku-360. Yabonakala? Okay. Ngiyezwakala. Qhubeka. Mase siba nale uniform acceleration and retardation. Okay. Uniform acceleration and